Khansela uMngwengwe okhansela omkhandlu waseThekwini uthe kungakashaya uKhisimusi wasazisa ukuthi khona umntwana osemncane wentombazana odukile kulesi sigceme sakhe. Uthe sekushayela uKhisimusi emva kaKhisimusi wasazisa ukuthi umntwana lomncane utholakele ngasekho esebulewe. Sibe sesithi masizwa ukuthi khona futhi kulesi sigceme saka 83 hawu kanti futhi sekuphinde kwashona omunye umfanyana omncane mhla ka 31 December ngeCrossfire. Ujabula kanjani ngento engekho emthethweni ngoba isiqinisekisiwe ukuthi umuntu ongaqeqeshiwe lo bephethe lesibhalo esikwazi ukushaya umfana osemncane samshaya ekhanda wagcina ephele igazi eqhosheni. Le mndeni kuyombili sithi kuyona sizwelana nayo njengohulumeni onakekelayo. Sila namhlanje sihamba no MEC wethu weKwaZulu Natal ukuzozwelana nemndeni.